Ngiyabingelela ababukeli emakhaya. UMaphica lo, i-functional health worker. Sisebenza nento ekuthiwa i-functional health worker. I-functional health worker-ke abelaphi laba abathi mabelapha isifo becala besicwaninge kuqala. Labelaphi abalapha imbangela yesifo. Kakhulukazi nje mina ngaziwa kakhulu ngokulapha ushukela, ngokulapha okhensa. Uma ngizokulapha ushukela ngiyacwaninga kuqala ukuthi ushukela udalwa yini. Ikuphi imbangela yaleso sifo leso, sibangwa yini, sidalwa yini, sisukaphi. Masilapha-ke silapha iy'mpande zaso isifo. La sisuka khona ey'mpandeni zaso. Ngoba nesihlahla ngoba usibona sisemva kwami nje. Isihlahla uma ufuna ukusibulala, kumele usibulale ey'mpandeni, usigubhe, yabo. Ngoba uma uzosikha phezulu uzobona sekumile esinye futhi isihlahla, yabo. Leso sihlahla sizobe singasuswanga, but uma usufuna ukusisusa complete, kumele umbe iy'ngxabu zaso, umbe imvelaphi yaso la isisuka khona phansi ey'mpandeni, ukuze leso sihlahla usuyasibulala umphelo. Ngeke uphinde usibone noma usukhala, noma unganisa la kade sikhona but ngeke size sivuke ngenxa yokuthi ubulale iy'ngxabu. So ne-functional health worker ilabelaphi ababulala iy'mpande zesifo. Kakhulukazi nje ushukela. Ushukela kuyaziwa ukuthi ushukela it's a number one killer umhlaba wonke. Isona sifo esiwu-number one ekubulaleni abantu, yabo, ushukela, isifo sikashukela. U-number two ngingasho lapho ngithi i-cancer. Mhlawumbe ngithi u-number three i-T_B. Then lezi ezinye izifo njengo-H_I_V nani sekuyizifo zokugcina lezo. So mina njenge-functional health worker, izifo engiyilapha kakhulu nje kulezi insuku isona lesi sikashukela okuyisona esiyingozi kakhulu kubantu. Ushukela-ke udalwa yini? Udalwa ukungasebenzi kahle kwalento ekuthiwa i-pancreas. I-pancreas uma ingasebenzi kahle lapho khona uzogcina usube nenkinga yoshukela. Kuyenzeka i-pancreas yakho ifake kakhulu i-glucose, la uthola khona ushukela wakho usukhuphuka uya phezulu kakhulu. Kuyenzeka futhi i-pancreas yakho ifake kancane i-glucose, la khona ukuthola ukuthi ushukela wakho usuyehla, yabo. So lezo zinto-ke thina esidila nazo uma silapha ushukela, sidila nale pancreas yakho le ekuyiyona ekunika inkinga. Sidile nani? Sidilwe ne-insulin okuyiyona ekunika inkinga. Sidilwe ne-glucose okuyiyona ekunika inkinga. Ingakho isikhathi esiningi abantu bakashukela ubathola sebenenkinga yama-organs. Uthola sebenenkinga mhlampe iy'nyawo zakho, usunenkinga yey'nyawo ziyavuvuka, usuba ney'londa, uthola usuyanqunywa, usunqunywa unyawo. Uthola usuba nenkinga yamehlo. Angithi amehlo akho asuke segcwele kakhulu ushukela, lento ekuthiwa ushukela, i-glucose. I-glucose sigcwele kakhulu emehlweni. Ngesikhathi igcwala kakhulu emehlweni la khona uthola siyakugulisa, yabo. Lapha ey'nsweni izinso zakho segcwele kakhulu i-glucose, yabo. Ilapho uthola i-glucose le esigcwele la emzimbeni wakho siyakugulisa. So yingakho sithi thina solapha ini? Solapha imbangela le imbangela yakho iqala lapha ku-pancreas no-insulin, yabo, la kuqala khona umshikashika kashukela. So thina masilaphe le insulin yakho ukuthi ifunction kahle, silaphe le pancreas yakho ukuthi uma ithumela i-insulin ithumele kahle. Cause kuyenzeka i-pancreas cause ngathini i-pancreas ithuma i-insulin la ey'cubini zakho zomzimba ukuthi ihambise i-glucose yakho. So kuyenzeka i-pancreas inike i-insulin umthwalo ongaphezu kwamandla, yabo. Lapho uthola ukuthi inhliziyo yakho isiyasindelwa, izinso zakho seziyasindelwa, yabo. Zisinda yilo mthwalo lo olethwe ilokhuzana i-insulin or i-glucose. So ingakho-ke thina sigxila kakhulu kulento kashukela. Sigxile kakhulu kulento kashukela ngoba iyona ewumbulalazwe. Iyona esidala imizi eminingi thothi isisele dengwane, abasekho abazali kule mizi ngenxa kashukela. So abantu bakashukela kahle kahle yibo engidila nabo kakhulu.
Lana-ke ngiba no powder la okuthiwa u-sugar powder. U-sugar powder uyakulekelela la, ulekelela la kwi-pancreas, ulungisa le pancreas le, yabo. Ulungisa le pancreas mase wehlisa ushukela, i-glucose. Mase wehlisa i-glucose emzimbeni wakho. Sibe nelokhuzana, sibe ne-detox. I-detox iyasiza-ke, isiza kuphi? Ekuklineni igazi lakho. Igazi ngoba seligcwele i-glucose, i-detox la ingenela khona ikline ikline le glucose le esigcwele egazini, angithi. Ngesikhathi siyiklinile sidinga mase siba nani ne-moringa. I-moringa powder nayo iyakusiza kushukela, yabo, iyakusiza ukukulapha ishukela. Inama-minerals awu-92 kuma-minerals, ama-minerals adingwa umzimba awu-102, yabo. Shuthi ngoba ilokhuzana inama-minerals awu-92, yabo, sekusele kancane ama-minerals, izakhamzimba ey'ningi ziyatholakala la esuke sengama-damage lawa adalwe ushukela. Ugcina amanye ama-minerals angasekho emzimbeni. So i-moringa iyakusiza lapho. Sibe ne-sugar support. I-sugar support iyakusiza futhi kushukela, iyakusupport ushukela wakho uhlezi ukwi-level e-right, yabo leyo nto leyo. Mase siba nomphilisi. Umphilisi uzifo zonke-ke, noma ngabe usunoshukela, angithi ushukela usuyidalile lezi zifo lezi. Usunenkinga yezinso manje ngenxa yashukela, usunenkinga ye-BP ngenxa yashukela, usunenkinga mhlawumbe yey'londa ngenxa yashukela, usunenkinga yamaqhubu emzimbeni ngenxa yashukela, usunenkinga yamehlo ngenxa yashukela, yabo. Izifo nje lezi ey'ningi zamehlo nani ey'dalwa ushukela. So le mbiza iyakusiza nayo, iyaphuma kule khombo yana ekhaya, cause isuke isizovala lama-pothole lawa adalile ushukela, uyabo. Abantu-ke abaningi besilisa uma benoshukela nasekamereni bagcine bengasenzi kahle ngenxa yani, ngenxa yawo ushukela. So siba nomshunqo. Umshunqo-ke kodwa uhamba nekhombo eceleni, ikhombo yawo ushukela, noma ikhombo yawo amadoda, eqondene namadoda. So umshunqo nawo siyawufaka kwikhombo ngoba uyakusiza ukuthi indoda ivuseleleke, yabo. Cause la emadodeni into eyenziwa ushukela la emadodeni ifike ilokhuzana ifike ibulale le lokhuzana i-nitric acid. So uma sekufe i-nitric acid, yona acid edingwa amadoda kakhulu emzimbeni. So uma usuluze leyo acid leyo, ila khona-ke uqala ube nenkinga ekamereni. Leyo nto ilokhuzana yini idalwa yini? Idalwa yiyo ushukela. So thina siyakusiza sikunike ikhombo kashukela, sikunike nekhombo yawo amadoda ezokusiza. So abafethu, ngithi abafethu nodadewethu nogogo emakhaya, cause ushukela awukhethi. Khona lokuthiwa u-type 1, khona lokuthiwa u-type 2. U-type 1 ilobamba kakhulu abantu abancane abasebancane. Masekuba no-type 2, u-type 2 nako ushaywa sana. So abantu ngithi abayithole ikhombo kashukela, izobasiza kakhulu. Ikhombo kashukela sinayo, ikhombo ye-BP ikhona lapha ekhaya, ikhombo yezinso, masusunenkinga yezinso ikhona, ikhombo yamadoda, ikhona. Siyakusiza nje kuzo zonke lezo zinto lezo. Ikhombo ye-cancer, i-cancer kangiyibheki, ushukela i-cancer ngiyibheki. Uma une-cancer unoshukela, uzongithinta nje kunazo iy'namba la kwi-screen, usho ukuthi nginenkinga ye-cancer. Sacela ungipha ikhombo ye-cancer, uzoyithola ikhombo ye-cancer. Nginenkinga kashukela, ungiphi ikhombo yashukela, uzoyithola ikhombo kashukela. Nginenkinga yokushaya u-1 mase ngiyalala, ngilale G, yabo. Ikhombo yamadoda ikhona. So abafethu emakhaya ngizothi nje abayithola ikhombo. Amakhombo ala ekhaya awu-1000. Ikhombo kashukela i-1000, ikhombo yamadoda i-1000, ikhombo ye-cancer i-1000. Kodwa futhi uma ukuthi wena mhlawumbe ungakabi right, uyakwazi ukuthatha upowder. Lo powder lo, i-sugar powder okashukela, kakhulukazi abantu bashukela engibadinga kakhulu, because abantu bashukela ngiyabalapha mina abantu bashukela. Uma uthi wena usenoshukela ingoba uyathanda, uma uthi usenoshukela wazana nami, uyathanda ingoba uyathanda. So now upowder wakhona uba u-500 uma uhamba wodwa kanje. I-moringa iba u-150 uma ihamba yodwa kanje. La kuba u-300 uma kuhamba kodwa. La kuba u-300 uma kuhamba kodwa. La i-detox u-300 uma ihamba yodwa. La i-black seed, i-black seed nayo iyasiza kakhulu kubantu bakashukela, nayo i-150 uma ihamba yodwa.
Umshunqo wamadoda ekamereni uba u-300 uma uhamba wodwa. Mase kuba umphilisi, imbiza elapha kakhulu abantu abagulayo nanoma unasiphi isifo, ibizwa ngokuthi uzifo zonke. So nayo iwu-300. La ngitholakala khona okwamanje ngitholakala eThekwini e-447 ku-West Street. Ku-West Street nje ngaseJethi, kodwa uma ukude futhi siyakhona ukukuposela. Siyakhona ukukufakela noma ngabe ukuphi. Ngicela bengithinta abantu kule namba ethi 076 9488 195. 076 9488 195. Yonke indawo, even abantu baphesheya siyabathumelela. Yonke indawo siyabathumelela abantu. Sibathumelela ngoPep, sibathumelela ngoCourier. Siyabonga.